Sibuda khona okunye usafuna ukusho Yeah, kukhona mayelana nomdlali umdlali we-Sundowns istriker before sahamba sayodlala kuphi eSpain. uRibelo Lucas Ribeiro Costa. Yeah, uRibeiro yazi uRibeiro bengingakunakanga ukuthi wadlala iClub World Cup. Kusho Washiya goal of the tournament. Kusho ukuthi njengoba badlala iClub World Cup waqala ngokudlala iChampions League. So mina sengibuka ukuthi wasuka la eMzansi waya eSpain. Yena before esuka la wayese Spain second division yamthenga Sundowns wasebuyeza ku second division. Yes. Wasebuyela khona ku second division. Wasethola ilokho nje club of the goal of the tournament sinyukile ivalue yakhe wahamba udlala second division eSpain. So possibility yokuthi lapha ku second division mase enza ama calculations ne manager yakhe ukuthi lapha yakhona ikhona yini chance ukuthi adlale iChampions League, ikhona yini chance ukuthi aphinde adlale iClub World Cup, because noma ungadlala kuphi emhlabeni but mase udlala iClub World Cup i-tournament enkulu elandele i-World Cup leyana. So uma ulapha second division uzoyithola yini opportunity yokuthi udlala iClub World Cup, because imali ozoyithola ngokudlala iClub World Cup uthola ama man of the match nani izoba nkulu ngaphezulu kwale mali ayithola kule club